Eyi mngani, wenze kahle ama-ages lawo, like ngifuna ukuchaza umuntu wami. Eyo, hayi. Mngani, manje kwenzakalani? Izindlu zavandali lezo akuziyeke yini futhi angazi nokuthi bekayenzani bekazamuzani la angi-understand nami. Mngani, awusathi uyadasta nokudasta, bheka ama-spider web. Ahle yo umzala endlini uyangisithisa kwamina, uyangibona nje ngikhathele kanjani, ngifice ngilele. Ayikho into engayenza la endlini, ngiklinela ini? Ngiyafuna nje bona nje Hayi kanjani. mngani, asikho la. So mngani, nama-good news ne. Yini ke futhi? So mngani, ubaby wethu uzongilobola. Oh, ungazili. Wazi kanjani? Every day umuntu wakho la endlini. Yazi nje awukaze wasuka kini Florence wazongitshela ngomamakho. Every day uzongitshela ngabo umuntu wakho this. Mara ke. Mama ngithi naye ufuna Okay, it's fine. Xaxeka. Yeah, and another thing futhi. Sesicabanga Another. yozininzi. Kanti besezo yo. Sicabanga zokuba nabantwana ne, not umntwana aba Masenhlukana. Noma mhlambe uzama Angeke sihlukane. ukugijima i-case support. Angeke sihlukane. Asazi phela. Oh, plus the last thing ke. Yini nje kwenu? Wena mara why every day mufika la ucabanga umuntu wakho? Ngoba ngiyamthanda. Hayibo ke. Mana ngithandela kimi. Angithandeli kuwe mngani. Ha. Ah, ahle. Ah, ageli. Uzongithengela nemoto ke, like For ini? Cause amateksi akhona ngicabanga ukuthi imoti. Ngikhathele itaxi mngani, ngikhathele itaxi. Every day manje emsebenzini taxi. Hayibo. Ini? Yazi kumithi kuncane kanti kuyanda. Akuyanda kakhulu la. And kusazoyanda shi. Inkinga yenu ikuphi guys? Anibelieve ukuthi niyajola, nifuna imoto, nifuna imishado, siyathandana. Nabantwana, nifuna imizi, nifuna ini? Zininzi. Why guys? Cause imali yethu. Angali imali yenu but nje yonke into eniyenzayo nje nina. Yini mngani, ni jealous? No, niyangistressa like Siyakustressa. ngicall ukuthi niyajola or Mngani, ngitshile ngathi abo bantu sijole, abaligadile abantu ukuthi niphile kanzima abekho kaso. basigadile kusiphilela kamnandi life yethu. Ngiyanibona nje mara no ayikho into enje. Ma mngani, ayi wena ngathi uyi-fake friend nje. No, like ngiyangimangaza and kakhulukazi wena. Wena kumele uyangijabulela. Ungenelele kanje umfana uyashintshe girl. Akashintshi, Uyashintsha angeke ashintshe mfana. wami shame. Uyagagamela nje yonke into. Angeke, namanje Phambili, ngisasho. phambili. Ewami lo muntu angeke ashintshe, ngiyamazi. Yabona nje lapho, awumazi ukuthi owakho. Hey uyangimangaza. Ufuna ngithini wabade wakho ke? Hayi jela sazi umfana uqala uyasebenza umuntu wakho usho noma usebenzile lapho usuke uyi-one or akasheli. Bathu angangishaya angithembisa umshado. Cabanga nawe, cabanga. Nabazali bashada namhlanje bekuphi? Hayi thina phela ngeke sifane nabazali lapho. Asazi. Ayazi Uthando labazali, lafile abazali. And Usale angazi nje usoyeka lento nokuyenza. lento ozamukuyeza yiphi. Yiphi yona? Usuka le umuntu wakho, umuntu wakho. Hayi. Ayi mngani. Ayi ngicela Angazi ngoba lapho wenza ukuthi uvandala akasebenzi. Kumele Vele akasebenzi nawe uyambona ngentambo bheka nje yini ama spider. Ngomuzi wami, Hayi. ngomuzi wami. Bye bye. Hey, Hayi bye. hayi usuka lena kumuntu Hayi, Hey, nginyanyisa nje. yazi mina ngiyangidina lokho. Ngicabanga ukuthi uzokuchala endlini. Hayi. Usibangela indaba manje usitshela ngeyimoto nani nani. Hayi. Yo babe, Ee, mothaka. Lo jwang tsatsi la today? Ne le sharp la lona ne le jwang? Nna la ka ne le sharp. Thata ke gona go hopotse tje. Ne hopotse nna na. Yes. Wa tsaya motho wa ka mane ke plane. Ke plane tsa hore ke retswe ke red out ke tlo ntsha mahadi hae. Ke hlahetswe ka hare. Mahadi. O ya bapala. Ka bolela. That's true. Ne. Babe, Ka bolela. that's why ke rata tse. Se tlame se se khumana. Plus he tshwanetse ngetsetse something e nice. So Something like ke what? tla ba proud ka motho wa ka. Something like what babe? Ona batla. Okay, nna ho ya ka nna ntho e ne ke planile go batla ho etsetsa bana. So tla tsa ka wena gore o batla ba bakae. Ah, ha batle sa tla bona pele. Plus ke plan tsa e sa face message motho wa ka. Really? Ka bolela. Okay, baby. Like, okay, babe. Nna ntse kopa gore ko ikopanya for wena. Okay. Okay. So babe, ne kopa o nrekele koloi. Because ke kgathetse ha ke tsamaya ka di-taxi ke mosebetsing because le wena sometimes o ba late. Okay, shapa re tleletsa bo Mageza. Bitsa lebitso la koloi, re bone plan. Re hantle. Ah, phole shapa, re tla e belela ka side. Akere maybe bo ma BMW, Mazda. Ko bitse ntho tse monate man. Ao. Yeah. Mara he, Mazda e tla ba hantle for nna. Mazda ne. Yeah. So motho wa ka eish. Tabeng tsa bana. Mhm. Ha ke na bothata ne. Yeah. Mara, ei. Ke Ka re ba ka tshwana le wena cause shit o motle tjena. Thank you too. Ah, plus bona semelo sa hao. Yeah, babe. Mara hopola ya tseba ha o se. Ke hopola. Hayi bo. Babebezo sithini? Ngibona uFlorence uphuma ngamashuki la. Eyi eyi awunyele ngoFlorence ubhizi la makafika uzongitshela ngalo muntu wakhe lo. Umuntu ubani mfana wakho? Nawe kodwa ngiyakutshela ngalo mngani wakho. Akwame nawe. Ungitshela And ukufakela le peer pressure le wrong. lokuthi angisebenzi makanani yazi. Mfethu. Hayi manje makafika la ungitshela ngemishado. Ungitshela ngabantwana kazi, ungitshela ngama-vacation, kuningi nje kwabo nje angazi nawe yini. Nawe usebenza ayikho nento oyenzayo engcono wenzani? Uyabona ke, that's why ngithi lo muntu ukufakela peer pressure wrong. Yeka miyeke influence abantu manje kufanele simiyeke. Ngibuza wena manje wena wenzani? Wena wenzani? Ngiyazama la ngaphandle bi. Oh. Uyalala ungadlanga. Hayi siyeke ukudla. Uzongikhipha nini nje? Ke ngifake nje inzipho nami nje ngifake namanye abantu. Yena nje every week. Ulalele. Yinzipho ama weave yini wena nje hawu uzongitshela ngokuze ngizokwenzani? Mamela. Yonke into izolunga. Yini into izolunga hayi. Mfethu. Yonke Sele into kwasho hamba nje step by step. unyaka Mfethu. wonke, unyaka wonke kuzalunga. Uhlule ukubekezela nje. Hawu. Kunini sibekezele into engekho. Fanda la usebenzi nale nto oyiphandayo nje uyibona nje uphandela. Mina ngiphanda abanye abantu nami nje ngama-weekend nje manje. Ke kubonakala ukuthi ngiyintombazane. Hayi uzongitshela ngokudla. Into ecabanga le khanda Ungaziqhathanisi lakho ukudla. Iye kuqhathanisa wena. Abo-Florence bangitshela Bona ke. umshado, fanda umshado. Awufuni ngikuthengele one ukuthi uyehlisa umoya. Ungitshela nge-one. Ngikhuluma ngomshado la wena ungitshela nge-one. Ngithathe phi imali mina? Uyindoda, Ngithathe uyindoda. Angazi. Uyabo. Uyindoda, kumele That's why ubone ngithi ukuthi- bekezela. I can explain. Explain. Ah, baby, explain now. Asimtshenana. Ah, it's like se ke go pesitse ka mokana e tswa hona ntho. Babe, I can explain. Explain now. Ka mora ntho tse ka ko etsetseng tsona. Babe, Ah, asintho e nahana. Se ke planne bo mahadi, plan tsa ga tsona di etsa jwang? Ah, man, ko Babe, mara asintho e Baby, ya next, ha o sana next re kopanyana le wena. Ke a kopa, ke a Eh, kopa. Ke a Kopa, ke a kopa. Se ka ntshwara, wait, se ka ntshwara. Kopa. Kopa he, o batla ho kopa. Nna mara ya ka le wena e kopane. Ke a kopa. Kgaola moya wa ka. Ke a kopa. Ha, kopang. Asintho e nahana. Ya, eh, kgaola le nna. Kgaola le moya wa ka. Kgaola le moya. Eyo, Mrs. Vacation. Ke eng? Ene se ko re pesitse ka yena mokgotsi wa. Ke eng girl? Se ka tjho jwalo. Ke tjholo. Haeba girl o llelang? Ke girl. Tseng tsona. Haeba girl o llelang? Girl wa mahadi.